Okay, no, beat, no. Yabo lezi ngoma lezi. The beat is beating. Beating this one. Hey, Yabo lezi the ngoma beat. lezi evele ukuthi uzothi wona lo. Uthi yazibuza uzikhanda uqala ekhaya. Wena le. Ulokhu uhlala phansi unyakaza esihlalweni. Uthola uzwa the beats. Lapho ngempela umashonisa ukusendelile imessage kuseni. Uthe umashonisa ucela imali yakhe isinyukile ngo-30%. Hayibo. Lapho uyamsaba. Lapho uyazi ukuthi uyadubula umashonisa. Asithatha isikhathi. Sawubona Jeanette. Hello, how are you? Ya ngiyaphila. Yeah. Well, uJeanette bamthanda uxolo Mzobe. Waziwa ngayo uJeanette nje ubuza abafethu. Wakhona khona la KZN. Kumasho nominanda. Ngizalelwe kaMashu ngakhulela khona iNanda ngifike nje lo nyaka u2021. So namazinyo 32. Hayi, hawo. Oh manje wasenanda wena. Wasenanda lo muntu. Hey. Wasenanda. Wasenanda. Waqeda 3 years in South Africa. Nanda lapha. Usho born wazalelwa kaMashu now residing at iNanda. Hey wenza njani man? uJeanette kudala akaqala umusic uzoyisho ijeni yakhe and unyaka aqala ngawo umusic yenze ngizibuza isikhathi ungana. Andingana nje yazibuye emncane kodwa uqala wenza umusic ngo2012.